Wozani la, wozani la. Ziyakhala-ke manje. Somebody come and look at this. Worship uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu yena owangipha ama ancestors. Yo, ziyakhala-ke manje. Send over 60 years of age zange ndamphupha uLuka. What do you mean by that? Moya wam awuconnecti nomoya ka-Abraham ngoba ndimazi uAbraham. Hayi! Nakho Kodwa xa kuthethwa ngoKhumalo ndiyaconnecta. IBhayibheli uma ulifunda nje uGenesis kuya kwiSambulo angeke uhlangane noma umfundisi eBhayibhelini ikuvesi bani siyithathaphi. Hayi ngeke, hayi ngeke. Yabona ke manje? Hayi. As long as athenga i-oil esontweni, you don't know the truth. Bafethu musanidlala ngathi. Ngikhule kuthiwa idlozi liyathethiswa. Kubantu abakhonza izinyanya bayalila abantu pha esokweni. Hey wena. Ndizobaxelela namhlanje uba azikho izinyanya. I told you. No one here is safe. Dango.